Hawu, unjani? Ngiyaphila. Ngiyabona ukuthi hhayi wawuqinisile ukuthi hhayi umkhaba awunawo. Awu, hello Thembeka. Yes, hello, unjani? Ngiyaphila Thembeka, unjani wena? Ngiyaphila nami. Ngithi ngisitholile phela isithombe sakho lesani, kodwa ngibona ngathi unomkhaba nje. Hayi kanti umkhaba nginawo, ukuthi ngathi ngishutha isithombe kwakwakhona umoya emva kwami wase wangiphephula, kwase kwangazi ukuthi kutheka, cha akunjalo. Hayi, mengabe usho njalo ke kulungile, ngiyakuthemba. Oh, okay. Okay. Hayi hayi anginawo impela. Njengobona nje. Ngiyabona. Kanjani sithi ukusuka bandla la ngaze qhamuka umoya yabo? Okay. Tap, zala, manangala. Mafoni. Akusheshe. Ni jacket. Phumula. Udla nalento iphuphu nje. Kwenzakalani? Noma ngi-understand. Imake bhuto. Bhande lesi silolo lifakile. Ima sisi ngingachaza. Ukuchazani ukwenza isilima? Cha, into kancane futhi. I-wave le, laza nginakanga. Kanti unje nawe? Ubheka mina nje nawe. Unje? Into engalungiseka kodwa lesi. Awu zingalungiseka mungasuye ejimini nje. Ehhe, kwehle la. Nawe. Urelax, ikhule lento. Awe, sesayiqala kambi lento. Indaba. Hono. Yini? Ngiphunyelwe izinyo. Sisuphuma amazinyo manje? Kodwa usidingo. Hayi sisi ngeke. Hobethu. Hayi sisi. Bese ingalungiseka nje le nto. Hayi sisi, umdala amazinyo uyasakhula manje. Ngalithola. Ngiyafuseka.